Wenziwa yini amantombazana ayitshela ukuthi sichazwa into efanayo sonke? Wemantombazane nina khona emqondweni ukuthi nje asifani singabantu njengoba singababhemi asifani nje. Noma nitshela siyafana. Ake ngicacisele asifani. Yini ebangela ukuthi ungakangazi ngokungazi nje uzongixokela ukuthi wena nihambe nabafana naya kuphi nafike nathi 12 yena ke nayiqeda nibabili nadlula endaweni ethile enye ukuyijuxuza nathi ibhodlela naze naxoshwa naze nawudlulela kwenye indawo nabuka nabukremza. Ubona le nto leyo ungayixokela mina ngizochazeka impela mina ngale nto uma ucabanga nje. Ngathi sekubuye kube khona nokusangana emakhandeni. Mina ngiqondi kahle. Awazi ukuthi ungathi uzongixokela le nto leyo. Eyisabuka. Uyintombazana uzongixokela le nto leyo. Kana uyicabanga ini wena into ozoyikhuluma nami nje. Asithandi into eyodwa sonke. Asithandi into yonke. Awuthabona kwanami nje angithandwa umuntu wake khona umunye umuntu engiyitype yakhe. Khona umunye engeyona yakhe. Omunye angafika abone isici nje la kimi njoba nginamehlo nje. Anje mhlawumbe umunye ngathi aza sexy amehlo. Bese uzoqhamuka umunye ozongibona azathi hawu cha lensizwe engathi inesigwebedla. Amehlo engathi iphethwe isigwebedla ngoba abantu abafani. Abantu abafana ngeke uzushaye ngetshe lodwa. Ngeke anoyicabanga nje into enixoxa nathi. Khona ongafani nje uyikhulume nami. Amanyala.